Wabese. Yeah, msinyane. Alright, sawubona Mr. Zamalek. Yebo, kunjani baba? Uyaphila kodwa? Amen, haleluya. Mr. Zamalek, ngikhumbula kahle uma ngikulalela, bengisemncane, I think bengama 90s ngabo 97, 94, yes. Khumbula kahle ngalezo khathi lezo, ingoma ethi Izamalikiyo. Izamalikiyo. Yes. Bila ke bafethu ke, njengoba si live lapha njengamanje ke kusomathuba ke, mina ke uJozana igama lami ke, ngiphethe lapha ke uMr Zamalek lapha ke live ke ku TikTok. Namhlanje sekwasetshenzwa ngo TikTok. Mr Zamalek, okokuqala nje ngicela ukubuza ukuthi ke ngabe ke uMr Zamalek ungubani, wakuphi? Ngu-Ernest Shelembe mina wasePietermaritzburg, Mgungundlovu, KwaZulu Natal. Oh, KwaZulu Natal. Yeah. Oh, okay, kuhlangana amaZulu ke njengamanje ke. Yes, ke mina ngumjozana ke waseNquthu lapho engiphuma khona ke. Engifisa ukukubuza ke lapha ke, Mr Shalembe noma ke Mr Zamalek ke, ukuthi ke ingabe ke iZamalek ke, ngoba ekade ke itrend ngalezi nkhathi lezi yana ke ezakudala ke, ingabe njani ke njengamanje ke itrend mangabe ithi yabheka Mr Zamalek? Abantu abadala basekhona, basayitrendisa, balokhu beyilandelela nje, ayipheli nje. Cabanga ngoba ine-32 years elokhu egijime njalo, iyasebenza. Ingabe ke mhlawumbe ke mangabe uthi uyabheka ke laphana ke KwaZulu Natal ke, lingakanani ke izinga lokulandela laphana ke uMr Zamalek? Ikhulu lona, ukuthi nje ngeke nganyamalala mina, ngangababikho isikhathi 2 years yonke. Manje bacabanga ukuthi sengashona, ngivukile manje, sengiqale phansi ya nje ukubona ngizulazula la. Izolo bengicabanga impela, bengihleli endlini mina, ngilipromoter ke mina, uyabona. Bengicabanga izolo lapha ngifaka uvoice cimba lapha, ngithi ngabe lo muntu kuthiwa uZamalek washonaphi ke? Kukhona nelinye iqembu ke laphana ke, kukhona nelinye iqembu belicula lapha, ngathi iqiniso kweZamalek nje ukuthi qaphu qaphu nje njengamanje ke ngeke kwashela nje ulive nje omncane ke, ngoba si live njengamanje. Ngithi yabona thaphu thaphu lapha ku TikTok, awubabingelele nje lapha ke ku TikTok, bayakubuka abantu njengamanje. Sanibonani, hello. Yeah, Zamalek. Yeah, Zamalek. Sibambe lapho phela. Sike manje sicela ukuthi ke ushayelo la live ke ezibe sisishutha kusiza. Awushaya izandla wangathakathi. Ikhona-ke i-USB yakho, ikhona i-CD. Ngiyakufakela efonini. Ngiyakufakela efonini. Cela ama-2 rand. Hey, hey. Ayithathe ngamali encane. Hey, madoda. Angifake 2 rand kuphela. Isodwa nje. Hey, madoda. Hamba ngale ndawo. Ulunge nalitha, ulunge. Ongakanani? Wayithathe ngemali encane le-CD. Hamba hlala ekhaya. Ngone zadi USB. Sibeke le nkonzo. Zamalek. Izamale, I must come. Don't change.